Igama lami ngaliqamba ubaba nguMandla, elesibili uqiniso wakwaNcube. Engakusho nje ukuthi ngiyabonga ukuthola ithuba lokuthi sithole ithuba lokuxoxa ngenkulu inhlonipho. Ngathi since kule msindo le yenzakalayo esizwayo ezweni dala lobu udlangudla ngokwenzakalayo nokungabuseki kahle kwezwe, thina abasemaNcubeni asihambisani nayo futhi asimbandakanye kuyona. Futhi siyazi ukuthi nabakwaMkhwanazi akubona bonke abakulomsindo. Futhi thina abasemaNcubeni njengoba sikhona, njengoba ngisihleli nje la, nami ngihleli la njengekhanda la, njengenhloko yamaNcube nobekwe okungangezwe lakhe ukuthi embhekele iy'ntaba zakhe. Ngifuna ukusho ukuthi lokho ngiyakuhlonipha kakhulu namanje, futhi ngikwamukela ngezandla zombili ezimhlophe ezifudumele, futhi ngizimisele ukuthi ngabakwethu siqalile umhlaba weNgonyama, siyasebenza, sibhekile, futhi ngokwethembeka njengoba iNgonyama ishilo. Kuze kufike isikhathi la khona futhi iNgonyama ikhipha khona ngezwi layo ukuthi boNcube angisanethembi emhlabeni wami noma emhlabathini wami. Thina abasemaNcubeni sokwamukela lokho, ngoba thina abakwaNcube siyakholelwa ukuthi la sakhe khona sisemhlabathini weNgonyama. Lokho esinakho esikuphethe njengamanje sikunikwe ngokungangezwe lakhe iNgonyama. Ngakho sithi siphakamisa izandla zombili, sithi konke ngezwe lakhe bayede hlaka lomhlabathi. Sithume njalo wena ungangey'ntaba zakho zikaZulu. Ilawo mazwi engawadlulisa. Ngiphinde futhi ngidlulise ukuthi ngicacise ukuthi abakhwanazi akubona bonke abanalo msindo, kepha usibona umuntu oyedwa komkhwanazi obonda ubukhosi bakaMkhwanazi ngendlela esimanga, uxova ukubhekisa phansi, ukubhekisa phezulu, indlunkulu, uthukisilo. Ngoba abaningi abantu abathukisilo kaMkhwanazi, uyedwa umuntu othukisilo kaMkhwanazi, oxova isilo, usibhekisa phansi, usibhekisa phezulu, nezwi likaZulu olibhekisa phansi, olibhekisa phezulu. So ngisho ukuthi-ke ngalawo mazwi-ke thina abasemaNcubeni siyakuqonda kahle lokho, futhi indlunkulu yethu sohlezi sihlonipha ngoba sila sikhona ngenxa yayo futhi singabayo. Thina singoNcube siyazi ukuthi thina siyishaya isifuba ukuthi iqiniso liyovela ukuthi thina boNcube yithi abanikazi bedukuduku, not abakhwanazi. Sisazohlangana somndeni njengoba sihlangene kanje ngoba sizizwa singekho safe kulezi igodi eziwu-32 ezosi-oppressa la. Thina sichitha igazi, abakhwanazi abachitha igazi. Futhi nalolu uphenyo lolu akasithembise lona siyalicela ukuthi alisondele bayomdukisa isimanga umkhonto yokugwaza ekhaya komkhwanazi. Uma umkhwanazi eyiphoyisa, mina ngazi iphoyisa ngoba mina ngiphuma nami kwezomthetho, ngazi iphoyisa lalalela ngale ndlebe ngala lisuke phinde futhi liyolalela ngala, bese liyaqala-ke manje liyaphenya. Yena njani liphoyisa lilalela ngala bese liyafutheka lime phambi kwabantu, likhulume ngegama, liphahlaze amagama ethu kabuhlungu kanje ngoba ligcwele intukuthelo yesayidi lakaMkhwanazi.